siyabonga abantu bedla media sicela ukuthi subscribe and follow and comment. Okay, and ningakhohlwa ukusubscribe manibukela ivideo niphinde ni like niqhubeke njalo nisifollow. Angilithathe leli thuba ngibingelele ababukeli nabathandi bedla media namhlanje mfakazi. Siyabonga ke kubabukeli bedla media. Siyabacelela ukuthi ke idla media ayiqhubeke ithuthuke. Bafowethu siyacela ukuthi ni like ningabuki nje kuphela. Makwenzeka kufika ithuba lokuthi kuvela iadvert while usabuka ibuke leyo advert leyo izokwenza ukuthi abafowethu bethuthuke yenza ukuthi umsebenzi uqhubekele phambili ungashoni phansi. Sithi phambili ngedla media aqhubeka kanjalo. Siyabonga kakhulu. Ekhetha inkosi yobuhle bokuphakama. Ngiyabonga somnganisi omhle wasekuphakameni ithuba engabelwa lona ezulwini kodwa angicebe idimoni lomkhuhlane enginawo ukuba njengoba sengiphambi kwesihlalo sobukhosi umkhuhlane uphele. Amen. Amen. Simenyiwe inkosi enkulu yesabatha ukuba size kuyo semkhosini wesimangaliso uthi umpedesho qedwa kufundwa akababheki ngamehlo akhe kodwa ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe abakule nkonzo. Le nkonzo siphakathi nayo. Ngicela ukuchaza le nkonzo yesabatha esiphakathi nayo. Uma uNkulunkulu edala izulu nomhlaba nezinto zonke eseyiqedile imvelo yakhe ukuyakha ncwadini ka-Exodus wokuqala izwe lonke lalikhungethwe ubumnyama. Wayesebuka zonke lezi zinto ezinhle kangakayidalile kodwa zonke ihlele ebumnyameni ukuthi akulungile. Lithi iBhayibheli wayesedabula ubumnyama ngokukhanya. Verse 5. Wayeseqamba ukukhanya wathi mini. Wayeseqamba ubusuku noma ubumnyama ukuthi kungubusuku. Ngithi ke mangilinganisa ethi mawune apple elodwa noma une orange elodwa uthatha ummese ulihlukanisa phakathi uphume ingcwezo ezimbili. Uma uyihlanganisa lezi ingcwezo ezimbili zakhe into eyodwa. Ngakho ke usuku lwesabatha isabatha lingena izolo ngolesihlanu kathi kushona ilanga qala ubumnyama. Siqala upart 1 obumnyama kwasa namhlanje kwakhanya. Saqala upart 2 uzothi makushona ilanga namhlanje kuba mnyama kuhlangana lezi zinto ezimbili bese zakho usuku olodwa liphelele lwesabatha. Ayibonga Nkosi. Isabatha abakhonzi alawulwa isikhathi. Lapha nje ebandleni nelobu Nazareth alawulwa isikhathi ngoba leli ibandla likaMenzi wezulu nomhlaba isho njalo incwadi esiqeda befunda. Awukho 6 to 6. Kodwa isikhathi siqala ukufika ngesikhathi sama Congress of Vienna in 1815 kuqala civilization. Kwase kwakhiwa into ekuthiwa iwashi. Ma uNkulunkulu edala izulu nomhlaba lalingekho iwashi.
ethi kalunga amaNazaretha ngoba sekuningi ukukhuluma ibandla selikhulu selandile sekhona izinto eziningi lokho esifika siqhamuka ezintsha ezingekho kodwa endleleni. Sizofunda incwadi ngokuloba kwaMpostoli Paul ebhalela ibandla labaseKorinte. AbaseKorinte bokuqala isahluko sethu esofunda kuso esika 13 sizoyiqala endimeni singakayifundi lencwadi. Ngiyathanda ukuthi sidlule emhlabelelweni ingoma eyamashumi ayishagalolunye nesihlanu 95. Ngicela ukulekelelwa, ngicela uPoise ngithi akangilekelele ngamavesi amabili. Ngicela ishasha kungena lapha ebandleni ngilingilekelele ngale ngoma hlabelela wena nyumbakazi ongabelethiyo. Hlabelela wena nyumbakazi Ngikhuluma ngezilimi zabantu lezi ezingelosi ngingenaluthando ngithusi elincecethayo nensimbi encecethayo. Noma nginokuprofetha ngiqonda imfihlakalo yonke nokwazi konke. Noma nginokukholwa konke ngokuba ngisusa izintaba ngingenaluthando angintya lutho. Noma nginikela konke nginako ngabela abampofu ukudla, noma nginikela umzimba wami ushiswe ngingenalo uthando kungengisize. Verse 4, uthando liyabekezela, thando lubunene, thando linamona, thando alidumisi, thando alikhukhumezi, alikwenzi ongafanele, alinalulaka, alizindlekeli okubi, alithokozi kungalungile kepha lithokoza ngokwesiminya uNkulunkulu abose ufunda kwesilakhe. Sasisemzini wasekuphakameni okudala, izulu lalinje njengoba linjena namhlanje.
isabatha inje impela nje futhi lingcono namhlanje ngoba linekhawu lalina yathi mayiphuma inkonzo kunendoda ikhethe lasedala lapha ebandleni lasedonsi iminyaka emide kakhulu lilapha ebandleni ngizocela ungasisho isibongo sakhe ngoba ingane zakhe ekhona lapha angikhulumi ngaye ngikhuluma ngendaba yesabatha yathi sifana insizwe endala iyahlala eDokodweni layo isikhathi eside isicabanga ukuthi ilanga selishonile ngikhuluma ngesabatha lelanga hayi lo lesikhathi wacabanga ukuthi ilanga selishonile wayesebasa uma ebasile eDokodweni kunamaphoyisa abaqapha umuzi abazungeza ababheka umuzi njengoba bekhona lana ekhaya ababhasobha umuzi nababhasobha amasela esifike nawo afike nathi amasela ithi nganyama engakholwa nje ngiyazi kahle ukuthi ayikholwa kodwa mayithi ebuhleni emhlanganweni ngijabule kakhulu ukuthi asambe mntanami siyakhona kodwa ayibhadi nje ngisethempeleni ayi kuzona zonke izifungo ezimiswe uNkulunkulu kodwa ngiyithwale ngize nawo lapha ebese ifike inyama yavuka qoqweni uma sibasele ndoda abaqaphi bomuzi amaphoyisa ma efika iseyibasile hawu sefika lo mlisa sebasile ayisethi cha ngoba sephula isabatha ake sihambe siye uNkulunkulu ake siye enkosini siyobika ukuthi usibani sesifice basile ekuphulile isabatha yawathanda la maphoyisa ngoba azange abe nesinqumo sawo athi ake siye enkosini ke siyobika ukuthi sesibanze usibani usebasile ngosuku lesabatha asenze njani kuhlula ngisho unyazi lwezulu lithi asize kulo uma sibona abantu noma sibamba abantu abonile akuvumi kahle kithi engathi ngayithathela izinqumo ngabo uma sebefika enkosini la ngiyakhona uma sebefika enkosini ithi inkosi masebelibekele udaba ithi nabashembe sazohamba siye ezulwini siyobuza ukuthi uma umuntu ephula isabatha wenziwa njani azange bayithathele isinqumo azange babone ukuthi ngcono ahlambuluka ngene esontweni kodwa bakhetha ukuya kumnikazi wesonto ithi inkosi sazohamba thina boshembe siyobuza ukuthi ma umuntu ephula isabatha wenziwa njani mina ngizothatha njululo ngena esontweni ayisontela kutemsekosi ayesehamba amaphoyisa ayezobika lo muntu kude kwaphela isikhathi esithile kwase kumenyezwa ukuthi uyamenyezwa lo muntu owonile namaphoyisa akeze wayesamenyezwa lo baba wayewonile ephula isabatha wayesefika phambi komnikazi wezinto zonke mayesefike phambi komnikazi wezinto zonke ithi inkosi mntanami iyamsho ngesibongo sakhe ithi siphuma khona ezulwini thina boshembe inkosi langazifica inglozi enkulu ephethe isabatha uthi lifica le nglozi iphethe iBhayibheli uthi ligonile lisifake lapha ekhwapheni uthi esilivula iBhayibheli ayisethi shembe funda lapho ukuthi kubhala ukuthini uthi ngabe sengiyafunda incwadi kaExodus 31 verse 14 uma ekhona umunye uyitholayo angilekelele Exodus 31 verse 14
anogcina isabatha lingcwele kimi lowo oludumazayo akafe impela osebenza umsebenzi ngalo womunywa kwabakubo. Ngiyabonga Mshimayela. Ithi Nkosi langa kulo mnumzane ayikho impendulo engiyifumanisile ezulwini kodwa nginikezele encwadi. Kathiwa ngifunde lapha. Ethe mangala ukukhuluma ngathi semkhosini wesimangaliso. Umkhosi wesabatha ongafani nalutho. Uma singena ke kule nkonzo osukwini la izolo ngolesihlanu ntambama. Umthetho wakuleli bandla uma singena enkonzweni yesabatha uhlanjululwa amakhaya kwabasemakhaya noma sesibuyele emakhaya. Shayela amabala abe mahle abe clean. Ukuklinwe ezindlini eyisindwa isindwe. Ngoba kungena umkhosi omkhulu wesabatha, Nkosi kaJehova. Uthi ungaklinwa kwenziwe konke into kwabangabiyile bapasubhisa amagceke ngoba kuba khona amangcola. Uma inglozi zasezulwini labantwana beshaya insimbi intambama nasekuseni basuke bekhipha inglozi basuke bengenisa inglozi. Uma ziphuma lezi inglozi zosibhasobha ma inglozi kuyafika ekhaya isibona amangcola ithi mase zivele emuva ekuseni sekushawa insimbi ingane seziyibuyisele englozini lefike wabuka nje amangcola ingabe sangena egumbini labangcwele ihlala insuku ezo7 ngaphandle. Inkinga yasemakhaya sikuyo. Sikhonzi ezinhle zenkosi uma imizi seyikliniwe amakhaya aklele kwase kuklilwa nezindlu esilala kuzo. Ngiyawuthanda umbhedesho yokulala. Uyaveza ukuthi uJehova yasivakashela ekulaleni kwethu. Uma sesiqedile ke ukuklina amakhaya thina uqobo lwethu sibe sesiyobhava umzimba sihlambuluke sihlambuluke lisabatha njengoba silapha sonke nje sibhavile umzimba izolo sihlambuluke lisabatha ayibonga Nkosi. Uma izindlu selakuzo sezihlanzekile seziclean engekho mabibi nawo onke into kuclean kushaya umoya nathi sahlambuluke lisabatha kuyisincomo esihle ukuthi umuntu agqoke ingubo ezithambile khona uzolala kahle umzimba wakho ukhululeke. Abelungu ke basakhe into ebizwa kuthiwa amapijama nama night ayibonga Nkosi. Bese umzimba uyaphumula. Ngoba ngiqinisile mawulala ufaka ujini uzophupha ujagwa abantu. Akulunganga bangcwele fanele sishobala kahle nevangeli. Leli vangeli esikulona ivangeli lamanono nabantu abayithandayo ayibonga Nkosi. Bese siyalala ebusuku bese asivakashela uNkulunkulu. Amen. Yathanda futhi ukuqwashisa abangcwele ukuthi leli bandla alilawulwa amaphupho abantu. Ithi nyanga yezulu ngomunye unyaka lapha ngezansi ngo1983 ithi phuphani nje nizoba imphuphe. Anawo bekhona nabangcwele. Amen. Athi ngikhathele amaphupho. Kodwa hayi abasaphuphi kanje abantu esontweni simanga ngazi kanjani. Bese sivuka ekuseni ngakusasa iNazaretha bangcwele
alinquni ngesabatha, alibhukudi ngesabatha, alibhava umzimba ngesabatha. Bese sithola amanzi bese siyasula nje indawo eshisayo kanti bese sigqoka izinto zethe ayiniwe ezinhle ezithithivethiwe. Sifaka amashirt amhlophe bobaba, sifaka uthayi. Ngoba ithe inkosi kuyavalwa lapha. Kufaka uthayi lapha. Awube muhle wenhleso uthi ayibonga inkosi. Faka ibhantshi lakho, uma ufaka ibhlue, ufaka isuit, faka isuit yakho nje. Kodwa ayibuke kahle lento ake ngiluleka, ayibuke kahle lento ukuthi umuntu afaka isuit, afaka uthayi, afake ibru, aphathe briefcase enhle ebhalwe John Etunyazi, nezitika zonke zobaba, aphathe ubhoko olufakiwe ushembe izindaweni emzini afake izitiki ibhoko bese ehamba ngeenyawo nesuit. Ayenziwa lento esontweni hlise isithunzi sesonto. Uma sawufaka isuti, faka izicathulo zakho eziboniwe ezibuke oyibuka kuzona. Amen. Oh mama, inhle nje ngudlugudlu uma ivunule kahle iconsa yaNkulunkulu ifaka iDavid layo phansi. Akona akubuke gapi uma ifaka iDavid ihamba ngeenyawo, kodwa engalifanga iDavid amana davuze nje ngeenyawo avenge kuhle. Akangilandi umlando weenyawo ukuthi la esontweni sihamba kalani, sihamba kanjani ngeenyawo. Qhamungaphi sihambe ngeenyawo lapha ebandleni. Le inkolo abantu abaqonda ukuthi sisenkolweni lapha. Inkonzo le ayibonga inkosi. Akaze abantu bacabanga ukuthi sikephi. Inkonzo lena. Yebo ngikhulume ngomdali wezulu nomhlaba nala ehlabeleni zethu ithi bandla elikhulu likaMenzi wezulu nomhlaba. Alikho ibandla elifana leli emhlabeni ngoba thina siyibandla, hayi lo mfundisi, hayi lo muntu. Kodwa siyibandla likaMenzi wezulu nomhlaba likaJehova ayibonga inkosi. Amen. Uma uMose eluse izimvu zomkho wakhe uJethro, ubona isihlahla sinamaqabunga akuhlaza cwe, kodwa into emangaza ngalihlahla sasinamalanga bomlilo sivutha sengamalanga ublangulangu kulesi sihlahla esikuhlaza kodwa silanga umlilo. Yamthusa lento uMose uyayibuka ukuthi hawu mhlola mini le uyagijima usonde uyobona ukuthi uhlobo lento eyenzakala uma isondela lesi sihlahla sekukhuluma uJehova umnikazi wezinto zonke umdali wezinomhlaba uthi Mose le ndawo sumi kuyona isingcwele khumula izimpatata zakho. Wayesehlehla uMose wakhumula izimpatata zakho wayesewa ngobuso. Wayesekhuluma naye uJehova. Wakhumula izimpatata endaweni ngoba enjani? Ngoba isigcwele. Manje mawuhamba eBhiliya uza lapha ebuhleni uhamba ngeenyawo. Chaza ukuthini lithi? Ululaza isonto. Bathi hayi umuntu uzolotshwa ngaphansi kweenyawo zakhe. Washo njalo uma ngesonto ngizolotshwa, uma ngifaka izicathulo ngilotshwa. Asilungise kahle bakhonzi lendaba. Ngomoya omuhle wasontweni. Indawo engcwele ile kunoJehova khona noNkulunkulu. Yebo masifika lapha ekhaya. Uma sifika emzini ongcwele, mase sifika emasangweni, bese sikhumula izicathulo zethu. Ngoba sesiphakathi komuzi onjani? Ongcwele.
uma sisuka emakhaya ethu siya etempeleni so masifika amathempeli ngaphandle kwetempeli masingena etempeli nasingena izicathulo so khumula izicathulo ngoba singena endaweni enjani engcwele kodwa mangidavuza eBriya naseThekwini ahambe endaweni engcwele ngena kaCambridge ahambe endaweni engcwele Uthi umbuzo ngoba masiye eKenani sihamba phansi nje nasihamba ngaze inyawo. Akukho ngcwele emaqadini, ngiyaxolisa Nkosi emaqadi. Ngoba sidavuza khona nje siyade. Sihamba phansi. Asifaki icathulo. Kwenzeka kanjani khona? Indaba yamehluko yile. Ukuthi ngaphambi kwethu sokuhamba uJehova sokuhamba uNkulunkulu kusokuhamba unyazi bezulu kuze umphongo losivumelwano uma inyathelo ongcwele kuba ngcwele ngemuva la kuhamba khona umphongo lokuyangcweliswa ebese sinyathela phezu kobungcwele sesewungena eKenani ayibonga Nkosi sithi athi ngangena ongcwele nomphongolo wangena mase ngiphuma ngifike erenki Mangiphuma nje eKenani ngifike rank angikhiphe icathulo zami esikhwameni ngifake icathulo zami ngisulukuze ubami ngikhumule ngoba kade ngihamba ngayo phansi ngoba ingcolile aliphele ivangeli ukuthi sibuso sami nesibuzo ukusikhumule ekhaya asibuso ukuhlisa isithunzi sebandla kumele ngubo uyigoqe uyifake esikhwameni khipha icathulo uyipholishe uyisule nawe usule kahle ubuso nehluthu sakho usikhambe kahle usubambathe kahle ebese ufake icathulo ungene etaxini ngoba akathali noma ungaphinda ngemuva ngeenyawo angeke usalotshwa ngoba awusahambe emngcweleni ngoba umngcwele sesifikile lapho uyakhona nikhona abangcwele usuku futhi ngani dontwa odadewethu laba bakhona ekhaya ena 5 years yaba phansi edolobheni ngeenyawo kubanda kangaka kwenze njani kube sontweni ayisifuna ukulotshwa inyawo zami zongifakazela lapha ngeke umuntu ukhethe inkosi uma isezizwe lenkosi uma umshumayeli seqede inkonzo ekhaya etempeleni bese kuba yithuba lokuthi abafuna ukuyinikela enkosini asuke umuntu athi ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni ake ngilungise futhi uma ethi umuntu ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni kunomuzi wesethembiso esathenjiswa wona umuzi siyakuba ngcwele ngaphesha kwethuna izulu kaShembe libizwa ukuthiwa ukuphakama okuyingcwele ayibonga Nkosi akhulunywa ngedemarcation yasemaqadini sikhuluma ngendaba yasemanxuweni sikhuluma ngakho kuphakama sabela wena yamukela elana izulu lalapha ekhaya phakama
umuntu ngiyikhetha inkosi yasePhalamende. Mayisekhethile inkosi indaba elandela kuye ade semhlabeni enza zonke izinto zasemhlabeni kodwa manje usekhetha uNkulunkulu. Into zalapha ekhaya ngithe inkonzo lenkolo le ake ngiphinde ngicaphule uthi uNikodima esigabeni sesibili senkosi uJesu uma kushiyelwa indaba yokuthi umuntu uyaba isidalwa esisha kuKristu Jesu, uyibuza umbuzo othi kambe ngizoba isidalwa esisha kanjani sengiyindoda ngimdala ngingaka? Kuzodinga ukuthi ngiphinde sunsikama wami na. Wayesecabanga uNikodima kwakuyindoda eyayinemali, eyindoda eyihlonishwa, kwakuyindoda eyayichithile emqondweni wayo. Wasaba into eyodwa ukuthi mayehamba emini eya kuJesu, uJesu wayebuka njengomuntu ophansi nje. Indaba kaJesu indaba ephansi. Kufana indaba kaShembe, indaba kaShembe into ephansi kabi ibukelwa phansi abantu. Kodwa bahlupheka bahambe ukuthi mase kuphela konke bese begcina uShembe. Othi uShembe uphelele. uNikodima ke wayehlushwa yipride yasemhlabeni ukuthi nayo yonke into emhlabeni uma ngihamba ngiya kuJesu ngabe ngihlisa isithunzi. Kodwa yamudla indaba okuzalwa kabusha ukuthi ngaba isidalwa esisha kanjani kuye. Wayesethi ngcono ngiyenye ebusuku. Incwadi yami wahamba ebusuku. Mayesefika uthi Rabi, onguthi umfundisi omkhulu ngizakubuza kuwe ukuthi sengizalwe kabusha. Udithi mangenze njani? Ngiphinde sisikama wama ngigulele inyanga esu9 na. Uthi uJesu uqala Nikodima, uthi ngiphambi isandla sakho khetha inkosi. Ebese ungena esini samanzi, ubhabhadiswe uyobe usuzelwe kabusha. Ayibonga inkosi. Umuntu akazalwa kaningi kabusha uzalwa kanye. Akhona amaNazaretha. Umuntu akazalwa kabusha kaningi. Uzalwa kanye kabusha. Umuntu ungena kanye eswini samanzi. Ekhona abangcwele esondweni. Uthi uKristu Jesu etshela uNikodima uthi kuzodinga ukuthi uhambe uyongena eswini samanzi ubhabhadiswe. Abangilekelela abantu bangifundele izincwadi. Matthew 28 verse 19 bese ngifunda incwadi kaMarkus Markus 16 verse 16. Matthew 28 verse 19, Markus 16 verse 16. Yayithanda lethi uThixo munye, ukholwa kunye, nobhabhadiso lunye. 28:19. Hambani nifundise izizwe zonke. uJesu uthuma abafundi bakhe uthi hambani nifundise izizwe zonke. Nibhabhadise egameni likayise. Nibhabhadise egameni likayise nelendodana nelamoya oyingcwele. Nelamoya oyingcwele. Ngiyabonga bakuningi. Marko 16 verse 16. Hambani nibhabhadise nishumayele ebese nibhabhadisa. Umsebenzi ke lapha ebandleni esawuphiwa njengabefundisi. Ake ngikhumbuze ubaba. Saphiwa umsebenzi thina njengabefundisi wokubhabhadisa lapha ebandleni. Kodwa ngathi ubaba abawenzi umsebenzi. Yini ngithi ubaba abawenzi umsebenzi? Yengoba lapha ekuhleni makuJuly noma kuJanuary noma kuSeptember noma kuyinini kufanele kubhabhadiswe. Sibhabhadisa abantu abawu-3,000 ngosuku. Abaqhamuka amazwe ngamazwe. Lapho kulawo mazwe ngamazwe khona befundisi khona. Abezingane kumnikazi wezinto bathatha inkundla yesibusiso. Sebenza abagcotshele emakhaya.
babhabhadiswe emakhaya ngoba sekavalwe ezulwini akasho ubaba kithi ukuthi sengiyaliphumuza befundisi singabe nisawenza lowo msebenzi ngoba navala befundisi ukubhabhadisa emakhaya njengoba namhlanje sekubhabhadiswa amamiliyoni lapha ngosuku olodwa uma emanzini kuze kuphele umusa ufundele baba Musitholile okholwayo akabhabhadiswe umuntu kuleli bandla osephakama isandla sakhe wathi ngiyikhetha inkosi akenze njani akangene emanzini abhabhadiswe uyakusindisa ebese yasindiswa ngiyabonga baba uthi umbhedeshe wethu okuhle nomusa wenze njani kuyakungilandela ethanda le ndaba ngelinye ilanga ngiya kwelinye ithempeli ngoba umsebenzi wethu njengabefundisi ukuhamba sifundisa abangamangala abantu ungakhulumi ngezimangaliso ngiyafundisa ngenza umsebenzi wokugcotshelwa amen wonibela lo ngiphezu kwawo wokufundisa uma ngifika kwelinye ithempeli bajabula ngendlela esimangaliso bebona umfundisi ade bagcina umfundisi ukuthi avakashe emathempelini basikasike abafundisi balapha ebandleni abaningi bayitshela ukuthi ngizophatha inkonzo ngase cha inkonzo engiyiphathi namhlanje kodwa ngicela ukuthi abantu abalapha ethempelini nginikeze inkonzo yofakazi basho ukuthi balandeni lapha babezokwenzani lapha noma bazokwenzani lapha ayenhlala phansi yasukuma indoda yokuqala yathi mina mfundisi into yangiletha lapha ebandleni ngayithanda kakhulu leli bandla bona wonke amabandla ngakhetha lona ngoba ngithanda ukuthi liyibandla lesizulu lesintu amadoda ayabhinqa imkhele omama icholo nezidwaba ngathanda isintu ukuthi leli bandla alisihlanganisa into wayesehlala phansi angeke inkulumo yabe yonke kodwa ngizocaphuna izihloko ezibalulekile entshumayeleni yabo babeyisho ngala kusukuma omunye uthi mina mfundisi into engayithanda kuleli bandla ngabona ingcebo abantu balapha ebandleni bahamba ngemoto enkulu banemizi emihle abafile bafike kakhulu baney'nkomo eziningi engicela nje mina mfundisi ungithandazise kona ngibeke uNkulunkulu ukuthi ngicela uNkulunkulu ngathi angiwinisa ilotho ngibe nemali wayesehlala phansi ake ngibuze wena uzofuna lapha ebandleni yini ozoyifuna lapha ebandleni okuhle nomusa kuyakungilandela kulandela wena akuwena okujahayo kunomehluko phela ukulandelwa yinto nokuthi kube yona elandela wena wase kusuma umfakazi wesithathu owadala ukuthi ngivale inkonzo uthi lo mfakazi wesithathu uma isukuma uthi cha babumfundisi umvula inkonzo osukuma oqala uthelela ibandla lesintu elenza izinto zesizulu kanjalo nami ngayithanda kakhulu leli bandla babumfundisi into ngayithanda kakhulu kulento ade yisho umvula inkonzo indaba yesintu ngathanda leli bandla ngoba leli bandla livumela ukuthi umuntu agane isithembu mina babumfundisi benginsizwa nje asemhlabeni eqonywayo cha ukuqonya kulona ihlazo ayentshela amakhono ngaphela sesontweni uqonyo nje masilona ihlazo umuntu amisa iduku
waziwe intombi yakabani ukuthi iqhube kabani. Kungafani nalezi intombi ezikhona namhlanje iqhuma abantu baze babe u10 endodeni eyodwa. Nensizwa eyaziwa nje ukuthi iqonywe kabani. Insizwa bekumiduku uhlizwe elinye kumiduku uhlizwe elinye. Mina benginsizwe eqomisayo. Engicela ungithanda sekona nje babamfundisi kunye engathi uNkulunkulu angibuza abafazi abaningi. Wena lapha esontweni uzofunani? Wazwanzima. Sambo omunye nje watshelwa. Bona abantu ngengahamba ngesitimela. New line. Mashumayela lapha sejulu wesimanzi kudlule izinsizwe eshaya ubhiya nentombi eshaya ubhiya zithi nentombi eshaya ubhiya zithi hey awusatrukana ngihamba ngile kaShembe. Siphelile utshwala igabona mina mase ngifuna ukugana ngihamba ngotshela intombi kaShembe. Kanti ingane zethu sigcinele abantu. Hayi. Ulapha nje esontweni uzofunana. Uthini uShembe mayiphendula lo mbuzo engiwubuza kini? Ingoma ka57 nangephendulo. Ingoma 57 uphendula lo mbuzo uShembe engiwubuza kini. Njengoba silapha sofunana. Thini uShembe kithi ngengoma ka57? Sayifuna sifuna indlela Jehovah, Inkosi yethu, Lewonkali, Ayezulu, Impela, Elekaya, Sesikhathini sokushumayela ivangeli manje umhlaba wonke. Ingoma elibandla ithi izanini izizwe lonke. Ake ngihlephule. Sike sathunywa sahamba ngajabula umfundisi nangikhona sasihamba naye. Isabo omkhulu lamaJuda ngonyaka ophelile. Uma siye khona omkhulu lamaJuda safika ngolesihlanu ntambama ikhathi mhlawumbe kwako3 elanga seleshona. Safika kwakunenkonzo yomshado enkulu inkonzo kwakunesikhulu sesishada. Safuna yanga ke emshadweni. Kodwa sasithunywe ukuthi siye khona.
intambama lesihlanu. AmaJuda agcina iSabatha. Abelungu lapho engikhuluma ngabo amhlophe. Wathi uma sebeqedile lenkonzo abomshado safika seyiphelile sekuchithekwa. Kwase kuphuma isimemezelo sokuthi sesingahamba manje siye endlini yesonto. Ngoba sekushaya isikhathi sokungena kwenkonzo yeSabatha. Lesihlanu. Ngayibona inkinga. Abelungu ngazi ukuthi bathandana ngendlela esimangalisa abahlukani naseThekwini. Omunye ingalo yomunye ihlale ngaphansi kwekhopha lomunye. Kodwa sathi mase sifike endlini yesonto kwase kuthiwa cha abesifazana abangeni ngapha. Kungena abesilisa kuphela ngapha. Saze siyabukana nomfundisi ukuthi ngolimi lakithi kusho ukuthi inhlayisuthi lengena la. Kwase kuthiwa abesifazane bangena lapha yabodwa abahlangani nabesilisa. Ngakhalela ukuyishutha lento. Ngakhoshela ngemuva ngadonsa icamera ngathi ngifuna ukushutha. Wayesengithinta nje kahle omunye omhlophe wathi hayi uma sengingena iSabatha ashuthi. Uma sengingena iSabatha amaselula siyawacisha. Ama-radio siyawacisha. Nama-TV ngoba kaDumise siyawacisha. Ngathi kanti uNyazi lisithumele into enje. Siyawufunda. Ngathi sekude kana syllabus. Bengithi siphambili. Ngathi sele kude kana. Zonke ama-electrical devices acishwa. Saze singena ngaphakathi. iSabatha lokushona kwelanga. Uma singena lapha ngaphakathi mawungena unesigqokanyana sakhona. Onikezwa sona kuvumelekile ungene ngaphakathi ungasifakile. Azosinikeza isigqokanyana sincanyana nje sibekwa la ukuthi aphace. Sasa sisithatha nathi sasethi phaca ke. Sasa siyangena. Ngase ngiyacabanga ukuthi la ikhaya. Umqhele wakhona. Hey. Khona izinto la ihlangana khona ngokwenkonzo. Esihamba sifunda. Uma sesingenele lapha ngaphakathi kuneBhayibheli lakhona nesihlabelo sakhona kodwa kuhlanganisiwe. Bakunikeza into engeBhayibheli nje lethu kuhlangene iBhayibheli nesihlabelelo bakunikeza ndawonye. Sase siyangena sesihlala. Kwase kuyaqalwa umbhedesho weSabatha usiyafundwa. Ufundwa lo mbhedesho lofana nowethu. Kwase kufunda umbhedesho weSabatha. Sangena enkonzweni yeSabatha eyebangcwele. Sibona isimangaliso. Wafundwa lo mbhedesho uyafunda bashisa uvumo. Bashisa uvumo bese beyahlabelela. Ebese kufunda bese kushisa uvumo. Ebese kuyahlatshelelwa kuze kufika emaphethweni ombhedesho weSabatha ebongozi. Ngizama ukunivezela nje isithombe esincane ukuthi ningaliboni uNyazi lo lapha. Kodwa uNyazi lesemhlabeni wonke laziwa abantu abakhulu ayibongozi. Angibele emuva. Umuntu sebhabhadisiwe kuleli bandla wangeniswa emanzini wabhabhadiswa wayesekhokhelwa wayalwa kuleli bandla ukuthi lokho akwenziwa lokho akwenziwa. Kodwa ngephutha ngoba singabantu emhlabeni watholakala sewonile. Shembe wasigcobela abantu ababizwa kuthiwa abahlambululi. Angeke uhlangane nabangcwele. Uyohlala ngaphandle ebese ubona nomhlambululi akugeze ukulungele ukungena uDumise kanye nabangcwele. Akushonga ukuthi bawuphinda abantu bawubhabhadiswa futhi. Silungu siphutha. Kodwa abantu bayoya kumhlambululi
uma eseyithola umuntu eyilunga leli sonto enza into ephambene nokulunga. Abahlambululi abafundisiwe bayazi inhlambuluko yabo ukuthi ithini. Angazi noma bayazi. Ayikho into engenayo inhlambuluko. Yonke into sonke isono sinenhlambuluko yakhona, senhlambuluko yakhona, senhlambuluko yakhona. Angiphinde ngikhokhele obavumisa izono. Ukuthi ukuvumisa isono somuntu obade edukile enza zonke izinto zemhlabeni engakabi ilunga leli lisonto akavunyiswa ngamali nekhona esontweni. Bakhokhiswa ngoba bedukile bengazi lapha ade behamba khona. Ngixolele ke mhlawumbe ngizoba mubi kakhulu esontweni kodwa kuyimo nje. Angina alternative fanele ngikusho kunje. Umuntu esebhabhadiswe kuleli sonto esesethempeleni akulo uba nomkhokheli abe nomshumayeli lapho reporter khona nalapho enikela khona. Uma ethempeleni kusuka ukukhuluma ukushisa lo muntu ebhabhadiwe sonomntwana omusha osafanele ancela ubisi ongazidli inkobe. Uma kuhlala inkundla yabantu bequla icala lomuntu akahlangani nabo for 5 years akasondeli kubo ngoba umntwana uma ewahlangana nabo uzofa aphela hlubuke kuleli bandla. Uma engahlubukanga wakhona leli bandla kuzoba khona inyama yakhe kodwa umoya wakhe uzosihlupha lapha ebandleni. Izono zakhe ayivuma ngalelanga ehlukana nazo ziyavuka ngaleyo mini ehlala enkundleni ebese zibheka njengoba zinjalo iqale phansi indaba yakhe ihluphe lapha esontweni. Engathi kodwa ngakeni bakugcoba ungawuqedi 5 years. Umuntu lento isingene kuye ehlele kule nkundla ena 5 years noma 5 years engakawuqedi ehlele kule nkundla ubuye yonke into ayivumile emfuleni ibuyele kuye athi mayisela aqala babona isonto labangalungile abantu ngcono ufuna aqembuke nethempeli akhiphe ithempeli kuleli thempeli aphenduke kulo ayokwakha ithempeli lakhe. Iqale indlakahle esontweni. Hlalisa umuntu oronge enkundleni. Noma sesimthanda uJembe kodwa ngikholwa ukuthi khona ithempeli elingaba lapha la sikhona ebuhleni. La sikhona ethempelini. Uma ushona lapha erank kube khona enye ithempeli. Angikholwa noma sesimthanda uJembe kodwa ngikholwa. Amakhona amathempeli. Asemgaqweni futhi aphephile. Imoto mayiphambuka izongena kuzona. Ngena emakholweni. Ngifuna livele ngifuna bangibone. Uthi ngilakhile. Ngabe ngilakhe sengilakhile ngifuna bangibone. Mina mfundisi wendawo zolinganiso nozakwethu iwele la mfundisi uthi sina befundisi bendawo uma sithi hayi leli thempeli alikho right imali la akufanele leli thempeli iphume ngendluzula lapha ya kusuka umuntu ngaxolisa abamgcwenza ukulanisa ngawo kodwa useduze kwethu kusuka umuntu ahambe aye kumfundisi ugcwenza athi nginebandla elikhulu sengishumayelile kodwa kunedimoni nje umvubu noshozeli bangene abafuna ukungigcobela la thempeli. Ngicela uze wena mfundisi uDonto uzongigcobela athi abadlala ngawe. Ngiyakhona. Abuye lo msebenzi kaShembe. Abalunganga. Afike umfundisi uDonto ayigcoba angisho bamuntu wenza kodwa ngiyalinganisa angisho makholwa ukuthi umfundisi wenze njalo. Kodwa ngizambulinganisa ukuthi
ngibeka abantu esithombeni ukuthi ngikhuluma ngani. Uhlangana nabavangeli bendawo bathi hayi lesigubhu asilungile asiphele ajike umuntu athi hayi angiphethwe la mina ngiphethwe lo bavangeli ngaphesha komfula. Kanti isonto lonakala. Nazi icaboko zeyoni ivuka. Sekhala isigubhu la, ukhala isigubhu lapha. Umthetho waleli bandla uthi asikhala isigubhu sizwe esinye. Ngesifungo. Lesekhona isondweni. Amen. Isigubhu asikhali sizwe esinye. Ngokomthetho waleli bandla. Zisekhaya. Yeah. Sizosho lapho ngoba abantu bakufuna ukugcotshwa ngenkani. Kuleli bandla makuphuma ithempeli. Uma kuthiwa kuphuma ithempeli noma kuphuma isigubhu, kusuka abantu abasuka kude. Abasonta lapha. Umshumayeli walapho baphethe. Ebese babonelela laba bantu ngoba bakude kakhulu nomzi kaNkulunkulu. Babonelela ubani? Umshumayeli obaphethe. Ababonelela umshumayeli wakuleli ithempeli ongabaphethe. Yeah. Babonelela umshumayeli obaphethe ukuthi labo bantu basuka kude lidibanga abalihambayo ebese ecela insizwe yodwa athi cha wena mnguni ngoba nibaningana lapha nasenibaningi kunjani sicela ukuthi sisabathe basontele ekhaya kuwena ake baguqe ekhaya kuwena haya manje ake baguqe kuwena ekhaya baguqe ekhaya kaMnguni athi ngizoloke ngiyiza ngoba ngifike ngibenzele inkonzo yesabatha ngibuye ngibe sethempelini ngibe ngibavakashele ngiyobabheka laba bantu abaguqa kaMnguni bande labantu ahambe umshumayeli ayereporta kumvangeli ukuthi babumvangeli kunabantwana abakude lapha sebangaka abayisibalo singaka basendlini ngelanga umvangeli abababheka ngoba umsebenzi wakho lethe show umshumayeli ayiconfirm ngaphambi uthi kubani kumfundisi eyazi ihamba kahle hierarchy la ekhaya hamba kahle kabi indaba la ekhaya la bantu ababekile manje indaba ebuhlungu namhlanje bathi abantu behlubuka kumkhokheli nomshumayeli baphume bawubeka amatshe ubone ngamatshe nje amhlophe uthi uyadlula umfundisi wakwenzakala ndo sike sonto uma ngomvangeli type basonto labantu uma uthi labantu abekho emthethweni ukuthi ha uhlubukile umvuba kalifuna unyazi ulwa nje labantu bonyazi umvangeli uma esebabonile abantu wabahlola ukuthi bangakanani unyazi angibatshela abantu angabafihlisi besikithi emampondweni ezivela lothe unyazi ithempeli lami siqala abantu aba-100 bakhona abashumayeli esontweni nizowavala nini amathempeli laweni kuwona nibuyele emathempelini ngoba no-4 bakhokheli wena ney'ngane ezimbili ubuyela nethempelini ophume kulona awuzelanga isikhundla la wazi ukuzosonta noma sonto uzomya umkhokheli ayikho inkinga ayikho nje athi ngiyasonta ngiyakholwa mina noma ngaphathi omnye umfundisi ngisonto uzomfundisi ayikho inkinga nje kancane ngoba ngizokholwa ziba angizile empini asikho isikhundla engibekelwe sona engathi khona abantu abareservelwe ikhundla nje uthi mhla iphenduka afika athatha isikhundla sakhe asikho isikhundla ureservelwe sona lapha amen leli vangeli elishiyelwayo lihle abantu bakhetha inkosi
bangangibuka abefundisi abafika lapha ebandleni. Kodwa amukho umfundisi obade sebandleni lakhe obekela isikhundla lapho reserve isikhundla ukuthi uzafika thatha isikhundla sakhe. So elingashembe leli bandla libongozi. Angathali noma usunama diploma nama degree nama PhDs ezenkolo kodwa bungafundi ngoshembe. Yeah. Awukwazi ukuthenga impahla ka Shoprite uhambe uyoclaima ka Spar. When uyathanda usilandela alapho bathi bangayithola inkundla balona bayiqede leli sonto. Basitshela izinto ezikasizizwe. Sina bazali bethu ekasizibona. Zikhonze izinto zenkosi sengizohlala phansi ngibuyele encwadini engiyifundile. Ethi noma ngikhuluma ngelimi zabantu nezingelosi. Kodwa mangena luthando ngiyithuse encencethayo nensimbi encencethayo. Lusalungile uthando phakathi kwethu maNazaretha. Angibuza omunye umuntu ngibuza wena. Ngoba iyahlupha lento esontweni kuthi ngaphunywa athi umuntu bazobatshela usibani bekhuluma nobani nje. Cha bengakhulumi naye bengikhuluma nawe. Hey, lenkonzo lebihleli phezu kabani. Nomzimvu wazi wakhuluma nobani. Angikhulumi naye ngikhuluma nawe. Yeah. Wena Sithi salikwazi enkonzweni. Sasifike inkonzo igcwele umfundisi ame lapha epulpit ashumayele. Athi ma umfundisi evomo eseyiphakathi nayo inkonzo bese sisho lesalikwazi lapha emsamo emuva sithi batshele umfundisi. Uhamba isikhathi ngela kwafika umfundisi kunohafu nje wesonto akana nkinga umuntu kaNkulunkulu angene epulpit aqhubeke nenkonzo yakhe ayishaya inkonzo yakhe azafika emaphethelweni. Ngelinye isonto wathi uyafika umfundisi wafika lesalikwazi kuphela esontweni. Wangena phansi kwepulpit washaya isikhathi waqala inkonzo yakhe. Sephakathi nenkonzo wathi ayisonke lesikhathi usalukhuluma nani? Amsekho umuntu abatshele umfundisi. Amukho umuntu engimtshelayo lana omunye ngitshela wena. Amen. Ukuthi awukhole nje mfethu usale phansi unethezeke. Kumnandi uhamba nonyazi bafethu. Sala phansi unethezeke bam position. Usukujaha phambili. Uzokhathala. It's a human nature. Ukuthi umuntu afuna ukuthi akhule ngazo zonke indlela. Ngokwempilo yendabuko yomuntu. Kodwa lapha kuleli bandla uma ujaha kakhulu phambili uyalimala. Sala nje la ukhona. Okuhle nomusa kwakungilandela. Ake ngitshela abantu into. Ushamba kazelanga uzosipha ingane. Imoto enkulu. Imizi emikhulu. Imisebenzi. Yonke lento esifunayo akazizele ushembe emhlabeni. Kodwa lokho sipha bona usuke etshengisa thina ukuthi akayena umuntu. Okuhle nomusa lezi zinto mawukholwa wenza lento sengishilo
ufika isikhathi sokuthi uqhoyise uphelele uye emgidini uye esimayweni zonke lezi zibusiso zakwehlela okuhle nomusa kwenze njani nakungilandela ayenze mshembe zonke lezi zinto sifazane othi indaba zelomshembe yinye yokuthi avule izulu lakhe asifake ezulwini lakhe ngoba sinomsa kaNkulunkulu uyazi uJesu wafika emhlabeni wayenenkinga eyodwa kuphela amandla akushemba kalingani nakaJesu afana namashima livangeli siphumputhe uJesu wayenamandla okusindisa umuntu ubukhoma kuphela uma ngikhuluma ngifuna ukwenza ama-examples ngiquote uJesu wayephiwa amandla okusindisa umuntu ubukhoma kuphela uma umfundi kaJesu esihambile emhlabeni Lazarus kwaphoqa ukuthi uMartha ayobikela inkosi uKristu Jesu ukuthi umfobo udlulile emhlabeni kwaphoqa ukuthi inkosi ayishiye umsebenzi wayo ihambe uKristu Jesu azawufika emathambeni kaLazarus awabambeke izandla athi mathambo hlanganani uzokhona uLazarus ezovuka ethuneni uma umukhwe ngelilanga kaPetro umkhwekazi kaPetro egula ngenye imini awugijime emshumayeli ongifundela incwadi gijima emshumayeli ongifundela ngoba angifuni ukufunda incwadi eningi Mateyu 8:14 uma egula umkhwekazi kaPetro uyahamba uPetro uyobika enkosini ngizowubika inkosi yamakhosi ngegoli lomkhazi wami akasho ukuthi inkosi imbusise waphoqa ukuthi uJesu ashiye phansi yonke imisebenzi yakhe ahambe ekhweni lika ewahluphekile uJesu ahamba ekhweni awufunde baba uJesu wangena endlini kaPetro usafika endlini kamkhwekazi kaPetro wabona umkhwekazi wakhe elele nomkhuhlane wabona umkhwekazi kaPetro hayi umkhwekazi kaJesu angiqondisa abantu abashubale edimeleni bathi uJesu wayeganiwe uyabona nje la kuthiwa umkhwekazi wakhe cha wayebona umkhwekazi kaPetro elele uma esefike kuye egula umkhwekazi kwenzakalayo waphatha isandla sakhe wamphoqa ukuthi uJesu akazabamba isandla samkhwekazi kuze khona kuzoba njani umkhuhlane wamyeka umkhuhlane usiyaphela ngoba usembambeke izandla ngiyabonga bamshumayeli uJesu wayephiwa amandla okusindisa umuntu ukhoma kuphela kodwa le ndaba esiphambi kwayo isimangaliso umoya ongcwele umoya ongcwele lona la uma uthi abafakazi bonke labantu bawutshela ukuthi bantu besemakhaya babona unyazi kodwa unyazi lula ekhaya ngoba sinomoya ongcwele ngoba sisenkolweni lo moya yilowa ngena indodaneni kaMaria uma uJesu eyobhabhadiswa uJohane indoda yasemhlabeni uma emanzini ngoba wayindoda yasemhlabeni engumuntu wasemhlabeni ongasiyondoda ebhabhadiswa kodwa encane uma emanzini eyobhabhadiswa le ndaba ade ngikhuluma ngayo uma uJohane ephamisa isandla sakhe phezu kaJesu lithe lami eBhayibheli kwabonakala umoya ongcwele wehla phezulu esibhakabhakeni usesimeni sejuba wawusungela upheleliswa kuye uma ephuma lapho phuma sewuJesu Kristu kwakumoya uKristu kodwa lithe lami eBhayibheli namhla esethelwe esiphambanweni wawusasala lo moya safika kulesi sigaba esikusona sikamoya ingcwele lapha eAfrika lo moya ingcwele ubizwa kuthiwa ushembe ayibongwe inkosi amen uma sikhuluma ngoshembe sikhuluma ngoKristu ayibongwe inkosi sengihlala phansi kwakunendoda yayisebenza iminyaka emide ebhunweni mayisebenza
le ndoda yayilokhu ibeka imali yayo ngicela ungigcinele basi nayo imali yami othi ngamhla sengihamba ngiye ekhaya uyithatha imali yami bese ngihamba wayileka iminyaka emide kakhulu kwake indoda engathi yayisihlala kamlungu langa le ndoda yayisithi cha sengiyagoduka yawutshela uba cha basengihamba singiyagoduka ngiphinde ezweni lakithi sengobuye ngibuye kodwa kuyangiphokha ukuthi ngiphinde ezweni lakithi uthi lo mlungu ngizokunikeza amagama amathathu zintathu into ezokunikeza zona njengoba uzohamba ukwena kodwa noma uyayithatha le nto entathu noma uthatha imali kambe wena uzothathana ngithe ngikhuluma nabantu esontweni angishumayela ihlahla wena uzothatha eyamali ngisebenza iminyaka ngamtshela ngathi mase ngigoduka ngoyicela imali yami uthi cha angeke ngikunikeze imali kodwa nginamagama amathathu ayokulonda impilo yakho yonke yathi lo dayi ake ngocabanga yahamba yabuya yathi hayi akuchaze kahle imaphi lamagama amathathu ake manje ngoyezo lamagama amathathu bese ngiyabona ukuthi ngithatha imali noma ngithatha wona uthi hayi amaningi oqala nje ugoduka uhambe ekhaya ungahambi ngendlela ezama shortcut ezimfushane ayithathe indlela enqamlelayo okwesibili ungayingeni indaba ahlangene nazo okugcina uma uzokwenza into isinqumo usicabangisise kahle ungayenzi into ungayicabangisanga kahle masithatha isinqumo ungazange ucabangisise kahle mathathu kuphela uthatha nike imali noma amagama uyathanda abantwana uphila nelemshumayelo ethempelini ophethwe kulona injalo indaba mathatha amagama angeke ngilibaza ngizokukhombozisa nje kuzovalikho mathatha amagama onike zona ithi le ndoda cha kumele ngizowathatha thatha amagama ngeshiya imali awu siphuphu sendoda abasho njalo mama hayi thatha amagama yayisehamba le ndoda uma soyisenikeza imali ukwazi ukuthi ifike ekhaya phela iphethe intwana encane uma isifika edolobheni la ngakubo
bambona bangakuba basamazi bamjabulela wathi asagcina uyabona nje bathi sihamba 14 days masekhaya insuku ezu14 sisekhaya unomgaqo omusha ovuliwe sewuma unqamukele lana mawuphuma lana nje uzothatha insuku ezu7 sewufikile ekhaya ya manje ndoda abuya amagama utheni umlungu angayithathi indlela enqamelayo cha kulungile unzelande akabulali ushebe mdala zelanda akabulali angahambe nayo lende ngiyokhathala ngifele khona wayesihamba wahamba wathi la zihlangana khona noma la ifika khona la ihlangana khona lezi indlela wahlala abantu bemixongololo bathi hawu kodwa uhambe ngalaphi wathi ngaphe ngalendlela wathi bonke abantu abahambe ngapha babulawe bafe bonke abantu adi bamba ngalendlela ka 7 days sendile indlela bangcwele abulali wakhweka mayiqhubeka sekhathele mayibheka sekuhlwile sekuyaswa ehamba wayesebona ihotela wathi ngcono ngihambe ngophumula wayesehamba fika khona wabhuka wangena ehotela wayaphezulu wafukwalala uma elele ehotela phakathi kobusuku wezwa umsindo abantu bekhala into eyisimangaliso wayesevula ikhethini wayeselunguza abantu phansi insizwa zixovana ngemmese nangamkhonto zigwaza into esimanga yafika inhliziyo hawukela ukuthi angehle ngoba namuhla kwavuka isihe uthama iphuma eminyango wayesekhumbula amazwi omlungu athini isiluleko sesibili ungayingeni indaba engahlangene nawe Ayizana ukuqoveka amathempeli nomsebenzi kaNkulunkulu ngoba wena uqobo lwakho ungena indaba onjani ongahlangene nazo uyophuma nini kuzona bona isonto wathi ngiphathi uthi amubi lo muntu nawe uthi mubi ya umbone njani uzoqamba banga uthi hayi kade ngambona wayesehlala wavala ikhethini wabamba isibindi walala uma sesile ekuseni wedla ibreakfast ekuseni uma ifika laphaya kwi-breakfast nangu umnikazi wehotela naye uzodla ibreakfast ekuseni babingelana hawu wena bhukha izolo cha yimina ade ngilelana wathi hawu ungokuqala osindile abantu ababhukha lapha kuye kuliwe ebusuku behle bathi bawulabo bafike basale khona bafele khona Okugcina qeda mfundisi manje abantu masebekiso bephuma njalo be-toilet sonakele mfundisi kususe amazwi amnandi sophuka mfundisi Sizobala inkonzo yethu yamanje nesihlabelelo sekhulu amashumi 39 139 socela umbani njengoba khona la ekhaya sihola nesihlabelelo inkosi imbusise Nkosi usupha ngangcwele
Landilwa isizwe Wow,